Right, ngiyabangela umsaqala umsebenzi. Karumera hapa wana neno ze fake. Abelungu bayafa America bayabagunda wena uyathenga ufake ekhanda. Lapha usebenzi. Isanjani uthwele isidumbu ekhanda. Abelungu bathi rest in peace wena uzula lapha eAfrika. Funa i3 yangafani. Not i3 yangafani. Wazala mfana wami. Wazala wena mfana. Sawubona wena mfana. Thembani igama lakho? Khaya. Uneminyaka emingaki khaya? 12. Uyazi mambona umfana lo ungikhumbula abantu abanye. Mina abantwana abangaka abangama-twins. Izolo bembuka nabo imuvi yamsuku. Imuvi yesithandane. Iyaqala imuvi bangani bami. Bakutabula nabantu. Bakutabula nabantu. Bakhumula impahla abantu. Sakumele bakhumule phansi. Kwabe kungena i-advert. Ngakuzwa ukuthi Hello nana. Hello. Unjani? Yena sidlala lomntwana wena. Hello. Ubuthethi. Ubuthethi. Hey. Uthethi. Uthethi. Musu yinto yomntwana le wenzani? Hayi sorry bentesta baba. Mtshana umalume unganya. Uthethi. Hayi. Uthethi. Khona sinamazulu amabili. Sina phone call ngiyomzulu. Original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona iphone call ngiyomzulu. Ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba. Le original Zulu. from Engudi. Right. Ungathi sakubona baba